Woza kimi. Ngimlala ekhaya manje. Ngizungumgana ngizobe lapha. Mina umbazo. Ngithi woza. Unganalo ngizanga. Ngidinga la ekhaya. Biza. Nomalanga. Athembisa. Biza khona. Nomalanga. Bizinga. Ngithi nomalanga. Biza sabo. Ngithi nomalanga woza kumina. Ekalani. Ungalalo ungafikanga nomalanga. Khuluma ukuthanda ngani? Ngithi woza nomalanga ungalalo ungafikanga kumina nomalanga. Nomalanga ngidinga la ekhaya uzohlala uzongigana.